Lezi indaba ze-1KZNTV usifundelo uThabani Maphumulo kubingelele embukeli. Ake sibheke lezo indaba ethe ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Bazonxeshezelwa Abemfuyo Edliwe Ibhubesi Olundi. Uwavumile ukubulala nokudlwengula esobantu. Ogwini bamashayela amalungelo ezingane. Sikwamukele embukele indabeni ze-1KZNTV. Ungqongqoshe wezokuthuthukisa komnotho nezokuvakasha esifundazweni KwaZulu-Natal uRavi ube nomhlangano ophuthumayo nomphakathi wasenhlongwane ondeni enyakatho nelikaMthaniya ohlanganisa izizwe ezimbili esingaphansi kwenkosi uMlaba kanye nenkosi uZungu. Umphakathi wale ndawo ukhala ngezilwane zasendle othi zeqa esiqiweni ihlohluwa umfolozi game park bese sidala umonakalo emasimini nakwimfuyo. Njengoba ke bekulindeleke ukuba ungqongqoshe wezemvelo KwaZulu-Natal uRavi ahambele indawo yasenhlongwane ukuzolalela izikhalazo zomphakathi, kodwa bake lamabhubesi ahlalisela ubhojozi lomphakathi. Lamabhubesi ke ukubika ukuthi ke eqesiqwini esukule ndawo ihlihlwe imfolozi park lomphakathi oke ubude newater ubomvu uyaleleke ungqongqoshe uPhile njengoba beyizele mathupha ukuzolalela izikhalazo zabo ukuba ke alusukumele phezulu lolu daba lomphakathi ubeke usudlulisa uhlu lwezinto ongeneme ngazo kuhlanganisa ke ubudedengi besebenza esiqiwi amathuba emisebenzi nokunye nje okuningi. Futhi la ngeja khona abantu besiqiwi ngqongqoshe ithimba lakho liyageja angikusho lokho. Nisuke nithatha umuntu wale goli wase Eastern Cape ezobiyana akanendaba ujaha into yokuthenga. Kanti ke uPhile ubese eziphendulela ke kwisikhalazo zomphakathi kokuhlukana kwazo njengoba ke ethembise labo balinyolwe imfuyo yabo ukuthi ke izimali zesinxephezelo bazosithola ke mhla zingama-25 kuyoke kulenyanga esikuyo kaNtulikazi. The commitment which you're asking for as part of it, that the system has different payment runs, and they have committed that on the 25th of this month, 25 April, those whose cattle were mauled in this last week, plus those who have been waiting for a long time, will be paid on the 25th of July. That's what I've been told, and we must hold them to that. uPhile ubese edlulela phambili ke ukuyobheka ke umonakalo odalekile ngazo ke lezi igigaba ezibikiwe. Izindabeni ze-1KZNTV ngingosamukeliswe Nqulunga bheka ngisenhlongwane ondeni. Uwavume wonke amacala abekwe wona uNjabulo Ndlovu obhekene noxhaxha lwamacala okubalwa lokudlwengula kanye nawokubulala amalungu amathathu omndeni wakwaNdlela esobantu eMgungundlovu. uNdlovu uvele enkantolo enkulu eMgungundlovu namhlanje lapho efike wawavuma khona lamacala ngaphambi kukaJaji uPoyo Dlwathi, kanti elinye icala lokudlwengula lihoxisiwe. Kanti sewonke amacala abhekene nawo mahlanu elokubulala uZanele Ndlela, uSimangele Ndlela kanye nomntwana uZenande Ndlela owaphinde wamdlwengula ephindelele amahlandla amabili. Belihlezi khona la enkantolo enkulu eMgungundlovu icala lowesilisa uNjabulo Ndlovu ozivumele ngokwakhe kuona wonke amaqala abekwe wona, wathi ke unawo lo ke icala ke uNjabulo ke Ndlovu uvumile ukuthi ke wabulala ke amalungu amathathu omndeni asesobantu okubaloko ke nomntwana osemncane uZenande Ndlela. Ijaji uPoyo Dlwathi uzamkelile zonke izethulo ezenziwe ngaphambi kwenkantolo okubalwa ke naso leso sikaNjabulo Ndlovu ongumsolwa kuleli cala zokuvuma ke amaqala wonke abekwe wona. You are therefore convicted of counts 2 to 4 being the murder of Zanele Ndlela, Simangele Ndlela, Zenande Ndlela, and also counts 5 and 6 being the rape of Zenande Ndlela. Ngesikhathi ummeli ke wakhe ke umsolwa efunda incwadi efungelwe yakhe umsolwa uqhumeke isililo kwavuka umunyu kumalungu omndeni kanye nawo awomphakathi abehlezi khona ke ngaphakathi enkantolo. Once she was still undressed her and inserted my penis into and penetrated her vagina. Thereafter I entered my penis into and penetrated her anus. Umshushisi wayo ke inkantolo enkulu ephakeme la eMgungundlovu uthe akakuboni yena ukuthi ke kukhona ukuzisola kuyena umsolwa uNdlovu kona konke lokho akwenza. Icala lizoqhubeka ngeviki elizayo lapho kulindeleke kuba ke ijaji ke uDlwathi akhiphe khona ke isigwebo sakhe uNdlovu.
amacala u6 awavumile ufanelwe ke odilika kubona wonke amacala awavumile siyogciliswa yiloko nangona imphefumulo ingeke ayibuyise kodwa siyogciliswa ukuthi amacala awavumile athola odilika kuwona siyanxenxa ukuthi abantu besilisa abasibambise ikakhulu ngalenyanga abantu besilisa Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Inhlangano ebhekelela amalungelo ezingane Save the Children ibambe imashe nokuthula ngaphansi kwesifunda sasogwini eningizimu nelikaMthaniya ngenhloso sokuzwakalisa ilaka lawo ngokwanda kwesigameko zokuxhashazwa kwamalungelo ezingane. Ekhuluma nezwe lezindaba ze1KZNTV umqondisi walenhlangano nomcebo Mthembu uthi bahambisa uhlo lwezikhalo zabo emahhovisi kamasipala eRenkonyeni phakathi kwazo kubalwa nesikhalo lapha abazali besula khona amacala abantwana abasuke sebekhokhelwe ngokuthi bahlukunyeziwe. Umqondisi wenhlangano Save the Children unomcebo Mthembu uthi bathatha isinqumo sokubhukula balwe nesihlavu isikhula mihla namalanga sokuxhashazwa kwamalungelo abantwana. Umthembu uthi kunabazali abasula amacala okudlwengulwa kwabantwana babo ngoba sebekhokhelwe. Uthi bafuna uphele lo mkhuba. Inhloso ke yanamhlanje ukuthi sizolwa nokuhlukumezeka kwabantwana kunezinto eziningi ezi-affect abantwana bethu emakhaya ezikoleni emphakathini wonke sakhile sikhuluma ngokuhlukunyezwa kweingane ngokocansi sikhuluma ngabantwana abadlala sugar daddy siphinde sikhulume ngokuhlukunyezwa bese umzali ahambe ayocima icala enkantolo ngoba umuntu ohlukumeza umntwana usuke esemkhokhelile so namhlanje sizolisana naso sihlaba emphakathini yethu sizothi nje kubantu abadala nabo bonke abantu abahlukumeza abantwana ukuthi sithi nje into esingayithanda ukuthi yenzeke kubantwana bethu ngoba uma behlukumezeka ikusasa labo liyafa nakakhulu ke nenganza abafana siyayifaka nazo ngoba zikhona nazo ehlukumezekayo emakhaya ziphinde ehlukunyezwe oshuga mama. Umfundisi weAssemblies of God obeyingxenye yale mashe nokuthula uthi abazali ake babhukule balwe nalesi sihlava sokucindezelwa nokungahlonishwa kwamalungelo ezingane. Uthi bona bengabafundisi bakhuthaza kakhulu intsha ukuthi izithibo ocansini. Bayahlukunyezwa abantu abadala obhuti bangene kakhulu ezinganeni balala nezingane ezincane nasemabandleni kukhona ngeke ngikufihle nasemphakathini kukhona ubaba bathenjiwe yiba bakhulelisa izingane ezincane endayilandeleki indaba yakhona kodwa futhi kakhulu sidiscourage nabo abantu besifazana omama ukuthi abazali kuyavela ukuthi noma sebetshelile abantwana ukuthi ubaba ubani uyangithinta indaba ihamba iyafika enkantolo kodwa umama bese evele eyishunduzela nje bakhokhelana engale eceleni sithi thina siyafika enkantolo indaba seyiphelile siyalandelela izinto ezifana nalezo siyacela kakhulu kubazali bazigadi izingane enye injongo yethu lo abstinence amabandla akakhulu ayogqugquzela abstinence nanjengoba nesiko lethu lamaZulu sineintombi la ezasemhlangeni yintsha ebeyingxenye lemashe nokuthula iphawule kanje. Zonke izikhalazo esikhala ngazo zizokwazi ukuthi zamkeleke nabantu umphakathi ukwazi nawo ukuthi usupporte ngoba izingane eziningi ziyahlukumezeka emakhaya ezinye noma zingezize zikuveze lokho because abazali bayathula bangasho ukuthi kwenzakalani ngezingane zabo. Siphinde siqhuquzele nokuyiphatha kahle ukuthi uyithibo ocansini siphinde sithi uma ngabe usesikoleni iqhubeke esikoleni ufunde uze university uze usebenze uyiphethe kahle. Ikhansela lesigungu siphezulu kumasipala eRenkonyeni lamukela uhlu lwezikhalo obelilethwa abagqugquzeli bale march lathembisa ukusukumela phezulu konke abakhala ngakho. Njengoba sengiyamukelile thina siuhulumeni okhona la njengomasipala waseRenkonyeni siyazibophezela kakhulu ukuthi sizolekelelana nokulwisana nokuhlukunyezwa kwabantwana nabantu abadala nabesifazane. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisephoshepstein. Umphakathi wasemandlanzini ngaphandle kwedolobha iRichards Bay enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal ubambe imashe nokuthula uyibhekisa station samaphoyisa saseRichards Bay ufuna ukubona ubulungiswa ngokubulawa kwaXolani Masondo owabulawa amaphoyisa ngenyanga kaNhlangulana. Ugogo kamufu Alexina Masondo uthi angeke bakuthola ukuphumula uma bengakwenziwa ubulungiswa kumaphoyisa abulala umzukulu wakhe. Sedlulisele kuphiko lwabe-IPD icala lokubulawa kwaXolani Masondo nokusolakala ukuthi wabulawa amaphoyisa mhla ziyi-12 kuNhlangulana egcekeni kubo eMandlanzini. Umphakathi waseMandlanzini ubambe imashe nokuthula uyibhekise kulesi state samaphoyisa ukuzozwakalisa izikhalo zawo kanjalo nokufuna ubulungiswa ngokubulawa kwamufi. Silethe ikhalazo thina la
zobulungiswa ngoba asiboni thina ukuthi kwenzekalani ngoba phela sizwa thina kuthiwa kuboshwe ikhali kwaboshwa iveni ababehamba ngayo uyasebenza yena kodwa ingane yomntanami ilele kobandayo yingakho ke nje ke umphakathi ke kuyasithukuthelisa lokho ukuthi bangazobulala ingane bayibulalele egcekeni bengamaphoyisa ubona abantu angabe bayasivikela abasisho ngani sizathi ingane mayisifikile ekhaya basitshele ukuthi ingane yenza ukuthi Le mashi isuke eRobotini eRichards Bay eyophelelwa isiteshi samaphoyisa kanti amalungu omphakathi abephethe isingqwembe esinomyalezo ongahambisani nokuziphatha kwamaphoyisa. Amaphoyisa kulesi siteshi asolwa nangokuzitika kwezikafaro. Akukho kodwa ke lokho esikhalelayo eMandlasini. Angena emathaveni amaphoyisa egqoka iuniform ezophuza nabantu egcine sexabana nabantu abaphuzayo ekuyuniform. Nansi into esiphatha kabi ukuthi ingani amaphoyisa ayigqoka iuniform esemsebenzini on duty kodwa siwathole ekumathaveni. Into le ebhlungu kabi sibika izinto eziningi. Uhlelo lwezikhalo lwalomphakathi lwamukelwe uJenene uSipho Ngubane wesifunda iKing Cetshwayo. Kanti lamaphoyisa aphinda solwe ngokusebenzisana nabokufika kuleli ukushushumbisa izidakamizwa emphakathini. Amaphoyisa aseRichards Bay sekuyaziwa kumqobo nje into yazona noma ubani ukuthi asebenzisana nabantu bokufika ukubahwebisa ngama drugs bawadayise bawafaka emphakathini. Nokunye okuningi amaphoyisa ala eRichards Bay ayaziwa on full uniform ayahamba angene emathaveni athenge apake ngisho imoto zesiphoyisa phakathi emathaveni. Okhulumela uphiko lwe-IP Dulize Suphidu uthunyelelwe imibuzo ngaleli cala wathembisa ukubuyela kwithimba lesindaba kodwa kuze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni engabuyelanga kulona. Mbukele ke sithi shelele ezitolo siyabuya nezindaba. Siphinde sikwamukele mbukele indaba enze 1KZN TV ake sibheke lezo indaba ethe zihamba phambili osukwini lanamuhla. Bazonxeshezelwa Abemfuyo Edliwe Ibhubesi Olundi.Uvume ukubulala nokudlwengula esobantu ogwini bamashayela amalungelo ezingane. Kuvuka imjunje emndenini yesisulu ezabulawa kanye nalabo abalimala ngesikhathi abomdabu waseNdiya behlasele bebala leminyama ePhoenix kanye nakwezinye izindawo okuzinze kuzo abomdabu waseNdiya eThekwini ngesikhathi iqhubeka izenzo zokuzitapela ezabesibheduka ezingxenyeni zesifundazwe KwaZulu-Natal kanye naseGoli nyakenye. Kuzokhumuleka ukuthi babalelwe 40 abantu abasala enkundleni ngenxa yalokhu. Ithimba lesindaba lenze uhlelo olukhethekile kanti abakhahlamazeka kulokhu bathi abeneme ngendlela uhulumeni alisingethe ngayo lolu daba njengoba kubekwe eqhulweni ukusiza laba abakhahlanyezwa izikhukhula kanye namabhizinisi akwatatshwa kuwo kuphela. Bathi bafuna uhulumeni asheshise uhlelo lokulandwa kwemphefumulo yezisulu. Zazi12 kunyaka u2021 imndeni engama36 ilahlekelwe abathandiweyo babo ngezikhathi nezinsuku ezahlukene emgwaqeni yasePhoenix ikakhulu uPhoenix Highway kanjalo noStone Bridge njengoba abaningi bashona balimala kulezi isigameko kuvela ukuthi babephuma emsebenzini kanjalo nasinxanetheleni nezitolo okuyikhonopha kanye neGateway. Ithimba lihambele umndeni wakwaKhumalo kwajikwa mashu owahanjelwa amalunga amabili okudelane kanye nomlondi Khumalo ongumshana wakhe okuvela ukuthi babeyofaka upetrol kulinye lamagaraji asondelene nePhoenix kodwa bangabuye ekhaya ngalelo langa. Umndeni kaKhumalo usingeke uphinde ukhohlwe okwenzeka ngalolu suku. Ngesikhathi siyombheka uDelane benomlondi ngakwazi ukubona umlondi ukaDelane angizange ngimbone ngoba ngendlela ayeshe ngayo ebusweni. Umlondi wayengesenawo umlenze. uDelane into esambona ngezicathulo ayifakile. Angifuni uqamba amanga mina personally angakwazi ukurecover ngoba
even nama-video ngisenawo ngalesikhathi bengakafi besashawa yabona. So into esenzima kakhulu leyo ukuthi umuntu erecover ngokomphefumulo. Okukhalisa kakhulu umndeni kaKhumalo ukuthi kuze kube imanje akukho kwesekwa nokunxephezelwa abasakuthole kuhulumeni. Yebo. IFP yafia u10,000. ANC yaletha igross noma ngingazange ngiyibone mina usho cousin wami lo okaG. Mina engifisa ukuthi uhulumeni angenelele kunengane kaDelane this year yenza umatric. Lengane kufanele ukuthi kunyaka ozayo ihambe yofunda. Delane nokube ubesebenza locally kakhulu ngama-artist but ke ngokuthi umuntu ohamba amazwe kakhulukazi amazwe aphesheya njalo njalo ethatha ama-artist i-artist ebengazi nokuthi ibhano liyaphesheya lihamba kanjani ekwazi ukuba lento labo bantu yabona igaba livulwe kakhulu. Igameko ezabonakala khona endaweni yasePhoenix ngenyanga kaJuly ngonyaka owedlule kayigcina ngake ngokuthi zidlule emhlabeni noma ke ziholele ekutheni kudlule emhlabeni amalungu omphakathi. Kepha ke bakhona ke nabagcina ke besele belimele njengoba ke sinaye Olundi.Uvume ongomunye ke wabadutshula khona ke lapha endaweni yakhona ePhoenix ngesikhathi ke kuqhubeka zona ke lezi gameko lapho ke abomdabu waseNdiya babebambe khona ivimba mgwaqo. Mhlawumbe ke ukuchaza kabanzi sizokhuluma naye asibeke isithombeni ukuthi yini eyenzeka kuyena futhi sikubingelele sikwamukele. Mhlawumbe sicela usibeke isithombeni ukuthi usibuyisele emumva osukwini lolu owayithola usuba yisisulu salokho kwenzeka ePhoenix. Ngisuka etohweni ekseni ya mhlawumbe mangicabanga ngobo past 80 kanjalo yabo bangidubula nje ingalo lena inhlamvu angiyazi ukuthi yaqhamuka kanjani yabo angazi ukuthi mhlawumbe ngayabo ngalimala nje kanjani yabo ngoba ngangihambela ngibheke nje phambili yabo. Ngekhathi usudubulekile bhuti wami yini owayenza mhlawumbe waye emtholampilo kwafike kwathiwani ngoba ngiyeza ukuthi engazuthi inhlamvu ayikhishwa ngisekhona kuwena kwenzakalani? Hayi lo inhlamvu azange bayikhiphe ngaye emtholampilo eEdington ngangisebenzisa isibhedlela sami eEdington yabo bazange bayikhiphe inhlamvu ngoba nakho ngilimela ngiyebo ngingazi ukuthi ngizokwenza njani yabo. Njengamanje hayi isimo sami asikho right angisebenzi nje through ngayo le ndaba lengalo le inezikhathi yabona mangaba izulu liguqubele kuba bhlungu nje yabona. Basikhiphela ibhamindu zamagalofu some they were threatening ukuthatha ukhiye wemoto because asabantu besifazane. They were threatening ukuthatha ukhiye wemoto then sakwazi ukudlula sakhala sacela uxolo sabesikhombe ngeibhamu. There was a time la babefuna ukusishisa khona nemoto bethela upetrol emotweni. I had to come out ngiphethe ingane yalosisi ngoba ingane yayikumina. Ngacela ukuthi please kunokuthi ningasishisa with the innocent child nalo mawengane ogulayo you rather shoot me. Ngama nengane ngabancenga babuyele emuva. Basicela basidlulisa basidedela ngoba ngithi abangidubula. Into eyenzeka ngangiyuthungatha upetrol ngavinjwa umphakathi wamaNdiya angishisela imoto angilimaza nangikhala ocela mbana ngayo lento leyo. So ikona okwenzeka kumina njengamanje isimo engisona ngizama ukurecover ngoba imoto into ade ngiyisebenzisa ade ngiyiphilela ngayo nanokuthi icondition engikuyona physically njoba ngalimala kunezinto ezingichallengeayo njoba kwamakhaza like njoba ngaphuka nje mengena amakhaza kuyazwela yabona. And then about psychologically ngibengizama ukuphuma kulesimo nanokuthi ngiyenza izinto ezongenza ukuthi ngikhohlwe into eyenzeke ePhoenix and all that. But ngikuthola kunzima ngoba kunembuzo eqhamuka kubantu njengokuthi mhlambe sithola kanjani uxhaso sisizakala kanjani ngento eyenzeka ngoba wonke umuntu ufuna ukwazi ukuthi emva kokuthi senilimele ubani othatha inyathelo zokuthi nisizakala njengohulumeni nani. Sasithenjisiwe la stay ukuthi kuzoba nesikhumbuzo sento eyenzeke ePhoenix uhulumeni uzoba nenhlelo okuwukuthi azikho ke inhlelo asayeze nazo. Amalungu omphakathi athi-ke yize sekuphele unyaka isimo senhlalo phakathi kwalezi inhlanga zombili kathi sihle njengoba ke zike zibe khona igameko zokukhumbuzana ngokwenzeka kepha
bahlezi ngokubekezelelana. Inhlalo namandiya sihlele ngokuba siyatohoza sibambisene ukuthi siyadingana kanjalo mina ndidinga imali endiyene naleliya ndidinga kona inhlalo inhle ngaloo ndlela leyo but kuba khona lokho ukuthi umuntu ungumuntu endiyene indiyaleli indeni ubandlululo yinto ekhona siyabandlulula sabantu bamnyama ngamandiya ingakho wagcina khona igameko ekanje. Into enzekayo esigamekweni sabasibi bafa abantu balimala abantu kwangokodwa ke sekuthanda ukuphola kancane kwangoku kona nje kwakukubi eqaleni. I really feel I actually grew up amongst our black brothers. In fact, we had them in our homes. They slept in the same room we slept. We as far as racism is concerned, I don't have that in my spirit. My dad brought us together and taught us to love each other. So on the same spirit, even in my local church, we have a whole lot of blacks that are there. They're part of the praise and worship team, part of the leadership team. So we teach this thing, how to respect each other. Zona ke lezi igameko mbukeli ayigcinanga ngokuthi ziphazamise wona ke umphakathi wakhona la eThekwini namaphethelo noma ke emalokishini akhele yona iPhoenix njengoba ke nasedolobheni la khona eMgungundlovu kwaba khona ke umonakalo owenzekile ukuzwa kabanzi asiphose intambo kuyena ke uza kwethu okhona lapha eMgungundlovu uAyanda asibeke esithombeni. Yize sekuphele cishe unyaka kwenzeka izibhelu zomtapo ngonyaka owedlule ngoNtulikazi. Umama ke omfana oneminyaka nje e17 obudala igama lakhe kwakunguSibahle owadlula ke emhlabeni ngemumva kokuthi ke adutshulwe ngenxa yazo ke lezo zibhelu uthi ke namanje ubulungiswa akakabutholi. Umphakathi ke wakhona la eNorth Daily ngaphandle nje kwaseMgungundlovu ezindlini ke zemjondolo kubizwa ukuthi iseKhan Road. Uthi ke wathola kanzima wabhecwa ngobende inyama ungayidlanga kulandela ke ukuthi ke kufike abantu engasibona bala endaweni ababezotapa kodwa ke bathwala icala likathiwa ke ibona ababetapa. Sibahle wayeminyaka u17 indi kholakala ukuthi sekuphela unyaka kusazwakala engazi ukuthi into yeqeda kwenzeka. Bona kunzima ngempela. Kangcono mhlawumbe kuthiwa khona umuntu okuzwakalayo ukuthi waboshwa noma uhamba icala. Thulekile nje. Andilolu suka ngifisa empilweni yami. Balashintsho okuningi. Uthi ke kubhlungu ke ukubona lowo osolwayo kulesi sigameko eqanasa nje endaweni ephila nje ekubeni ke azi kahle aziwa nasendaweni ukuthi ke nguyena owenza lesi sigameko kodwa ke amaphoyisa akukho asakwenzile ngalokho. Ngiphatha kabi kakhulu. Ngoba ungenza kuze ngize ngicabanga ukuthi kuba mhlawumbe bekuthiwa beko umunye umuntu one status. Mhlawumbe ngabe lento khona ngabe khona useboshiwe noma ngabe khona okwenzakalayo. Yazabe kunzima ngisho ukulala ebusuku zonke insuku. Ngiyacabanga ukuthi lo muntu uyazazi uhleli owazi ukuthi wadonsa itrick. Engabe yena ulala kanjani ebusuku? Azi ukuthi wabulala ingane encane engenacala. Ngoba kancane makuthiwa wayeyolutha. Mhlawumbe ngabe kungcono bakuthiwa isidumbu sakhe ngasithola emgaqweni noma esitolo esithile. Kanti ke ngizocela njengamanje uzakwethu uThulani Mbewe athi ke ukusitshengisa ke le ndawo esikuyona njengoba ke la sibikeliwe ukuthi ke izindlu ezazikhona la zashiswa uzobona nje ngakhona ngala ngasesandleni sami sokunxele ukuthi ke zonke lezi indlu ezikhona ezisikhashana njengamanje zafika ke noma ke banikelela zona ngemumva ukuthi izindlu zabo ezazikhona la zashiswa zonke ngemumva ke ukuthi besolwa ngokuthi ibona ke ababetapa ngokuthola ke kwabahlali bala basichazelile ukuthi ke kwafika abantu engasibona bala endaweni bafike ke bayokwenza lokho ababekwenza kuthe ngemumva ukuthi ke sebejahwa ke sebebaleka behlela la lezi impahla lezo ababezitapile kokuyilapho ke okwaqala khona ukuthi kusolakala ukuthi ibona ekubeni kungebona basichazelile ke ukuthi ke kwakuwabantu ke abebesokwezinye indawo eziseduze la okubala nabo labo abahlala emgaqweni. Kanti ke sikhulume nabo ke abayo ke inhlangano ke lwela amalungelo abantu iSouth African Human Rights Commission okuyiyona inhlangano ephenyeke ngazo lezi zibhelu ezenzeka ngonyaka owedlule ngoNtulikazi ezawo ke umtapo.
The unrest affected not only the two provinces of KwaZulu-Natal and Gauteng, but it had an impact on the country at large. We had victims, witnesses, government and other stakeholders who came to testify at the hearings that commenced in KwaZulu-Natal last year and proceeded to Gauteng this year. The final oral evidence was heard in June this year. Now we are assessing evidence, working on the report, and this will be finalized in due course. We are aware that other bodies are continuing with their work in as far as prosecution. We commend other human rights defenders who are working on the unrest. Khona manjalo ke mbukeli amaphoyisa nawo aphawulile ngalolu daba. Izinhlaka zezokuphepha nomthetho kuzwelonke ngesonto ledlule zidedela umbiko ngesigameko ezenze ngonyaka odlule siveza ukuthi bakhona abantu ababoshwa nababekwa amacala ngesigameko zasePhoenix. In the township of Phoenix outside Durban, 164 cases were investigated. 120 cases are still under investigation, with a total of 69 suspects who were arrested for various crimes. 36 of these suspects were arrested for their alleged respective roles in the murder of 35 people, while 31 people have been arrested for attempted murder. Kodimndeni izokalisa ungenami ngendlela uhulumeni asingethe ngalo lolu daba ngoba ithi kumanje ukuxhumana nabaphenyi bamacala bagcina ngonyaka odlule okuze kube imanje abazi ukuthi kuqhubakalani. Ngicabanga ukuthi uhulumeni usidayisile kakhulu mina ngendlela engibuka ngayo ngesimo sami esilento ngayo ikhona nje indlela ayinesa ngayo lento ngendlela engekho right mina ngokombono wami ngokuthi njengamanje asilazi icala lalaba abantu laba ababanjwe njengamanje abalento ukuthi likephi njengomphakathi asibikelwe yabo lonto singabikelwe nje asazi futhi ukuthi kahle bayibona yini ngempela abenza lesa simo lesana. I still feel like ukuthi umphakathi wasePhoenix lo owenza yonke lento uvikelekile. So nabo I think lento bayenza abazi ukuthi kambe ayikho into ezokwenzeka kubona. So nje ngolami side nje I don't feel ukuthi government has done enough ukulokho ubamba abantu la kwabalokho abenza wonke umonakalo lo yana. Kulezi igameke ezaqala ngokucekela kaphansi kwezitolo kwashona abantu abangaphezulu kwama300 esifundazweni saseGoli kanjalo naKwaZulu-Natal. Kodwa bohosibisi ePhoenix eThekwini. Mbukelo ziyaguqala bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba sipheli kuphela isikhathi nisale kahle.